Namhlanje ngifisa ukukhuluma nentombazane eyareshwa. Intombazane nje eyareshwa ngifisa ukukhuluma nawo umuntu othi ngingangareshwa. I-rape kungaba ile owabhozonyelwa umuntu waqhamuka endleleni wakubhozomela, ile owareshwa umuntu omaziyo shutho kade kubuka nje kuhalela. Kube ile rape yokuthi khona le rape enormaliziwe attract inqwaba yama-rape ekhona, futhi isikhathi esiningi almost inqwaba yabantu bayadlula kuleyo nto. Le rape ile uma usuke uqome umuntu kanti awukakabi ready ukuba socansini, awukakaze ube socansini. Le rape ekuthiwa i-rape yokubreakwa. Leyo rape leyo ngiyibiza kabi nje futhi ngabe into contradictive lento engiyishoyo. Ngisho ngoba sengike ngahlala nabantwana amaningi ngixoxa nawo ukuthi usuku lwawalimala lwavula igebe lokuxega kwesimilo kuwona nokulimala spiritually kwavuleka noma emotionally kwavuleka kumfana wamrape. Bonke hayi kumfana wamrape, kumfana wambreaka ubuntombi. Bonke laba abanye ngale nkathi ebreak walo mfana waconfuseka ngoba one engqondweni yakhe ubengakazitshela ukuthi usefuna ukulala, kodwa at the same time lo muntu uyamthanda, umqomile, but deep down uyeza ukuthi lento ayenzile lo muntu bengayithandi. Slightly abe nokumunyanya, mhlambe futhi even worse mayezovela akhulelwe abe nokumunyanya, athi mayemnyanya azinyanya yena agcine sevulela inqwaba yabantu umzimba wakhe ngenxa yokuthi akasanayo leya treasure. Uthola ukuthi wena mfana into oyenzile umshaye ngama 1-2 lawa ethu esilisa, kanti ushaya umuntu ngempela ongekho kwi-state engathi noma nithandana zinsizwa singayicela lento yokuthi usufuna ukulala nomuntu singayishayi ngama 1-2, angazi singenza kanjani, kodwa ukuqaphela ukuthi naye use-emotionally ready, ube nesisoka nobusoka bokumncenga ukuthi abe emotionally ready ukuba socansini nawe, umzimba wakho uvume, ungadidiswa ukuthi ngale nkathi senizola lama organs are-slippery, because ngale nkathi ama-organs ekuvumele ukuthi ungalala, it's because umuzwa wakhe uyakutshengisa uyakuthanda, umzimba uyakwamukela, kodwa ingqondo psychologically ayikwamukelile kahle. Uyomuzwa ngani lo muntu? Uyomuzwa ngokuthi nikwenze yonke into eniyenzayo, lokhu kokukhisa nani ngale nkathi usuthi uyakhona esithelweni umbono uyakuqhelisa. Ngale nkathi ukuqhelisa normally ke kuthina abafana ingqondo ithi hayi vele abantwana wonke enza kanje, which is vele isikhathi esiningi wonke enza kanjalo, bese uqhubeka le nto kunzima ukuyi-identify. Ingakho kubalulekile ukuthi mawuyinsizwa uphinde ubuze uma usufuna, ngizobeka ngolwesilimi lesingisi mhlawumbe ningixolele kubantu abadala, uma usufuna ukungena kuye owesimama ukuthi are you comfortable, leyo language uyijwayele ukuthi are you comfortable, ukuze aphinde akuvumele cha use-comfortable usungaqhubeka ungenele kulesigaba sokungena kuye, ngoba omunye abasikhulile ngendlela efanayo, omunye wazi ukuthi nje nizokhisana kube njani and ngale ngathi esezwa ukuthi no lento eyenzeke kumina bengingayithandi, wena uthe ungena wangena ngoba vele nonke seniyafudumele seniyaphefumula, kanti lesigaba sokuqashulwa kwale leya yobuntombi akusona besilindele. Leyo nto kuyena it automatically feels the exact, futhi sometimes iba worse than i-rape, because i-rape usuke ekuqonda ukuthi ngidlwenguliwe la, yonke ama-senses akhe athi ngadlwengulwa umuntu owayazi ukuthi wenzani, wena akazi kwenzakala. Ingakho egcina ukuthi ukunyanyela indaba yokufana nokuphila uma umbuza umuntu ngoba wengane yakhe yokuqala noma ngobani, ngomuntu wambreak umuntu umunyanya till today. Yini? Wayengekho ready enhlizweni yakhe. At the same time lento yokuthi akwazi ukuyixoxa lento execute ukuthi ayiwonile usibanibani ayikwazanga ukuxoxwa kahle yonke leyo nto ukuthi ayivente ayiphefumule, because bonke abantu ayikhuluma nabo ishalo, but the feeling is real ethi ngilimele.
yabo. So leyo rape leyo ayinakisiseki nje ngoba into esazi ukuthi iwusiko kwabanye siyibiza ngokubambanisa. Uthola umuntu bekuthiwa kuzobanjaniswa akatsheliwe lo wesifazane, uzibona ebhudubezwa nje engazi kwenzakalani. Ziningi ke lezi zinto ezama traumas ezikhona la esezicreateekile kodwa futhi ebekuzoba lula ukuphila nazo ukube kuthiwa seke emhlabeni onje. Omunye aqome exega isimilo into olwazalo emva kwalapho. So ekugcineni uma siqeda ngomhla ka-14 March lo engibize khona wonke umuntu, ngifisa ukubiza abantu nje abareyishwa. Umuntu othi nje cha kwenza ucansi kodwa ngiyezwa ngangekho ready. Ngifuna sokhuleka ngoba lezi zinto zicreate umoya wokuthi umuntu agcine sehaleleka aphindwe kareyishweke manje, or elsa attract abantu nje abafuna ukumlala nje right from start to beginning. Abone cha ngiyahalisa. Omunye angaze aphume azibona nginto yalutho ayodayisa ngomzimba ngoba vele uyabona okay abafana vele mina indaba yami abayisebenzi. Mawuhlala nomuntu udayisa ngomzimba umbuza izitori, bayakutshela laba bantu izitori zabo ukuthi kwakungisiza ngani ukuthi vele bonke abafana engithi ngiyabathanda bazongilala bangishiye. Kungcono la bayangilala nami ngiyayigain imali kubona, at least mina engibayuzayo, yabo, kanti yena uyena olimalayo. So bafowethu ngiyafisa umuntu othi ngabulwenza lolwacansi kodwa ngafa ngaphakathi, ngangifuna imali, ngangifuna 1 no 2 no 3 no 4. Ngifisa labo bantu siyohlangana nabo privately, labo bantu sizoxoxa nabo, wonke umuntu oyobe lapho ozobe nalenkinga noma ngabe wesilisa othi ngilala nesalukwazi, angiyithandi lento engiyenzayo kodwa ngifuna imali. I just need those people. Ngifuna ke sizoxoxa nabo sakho umqondo sibuyise loya muntu wangaphakathi bese siyathandaza. Bafowethu, I believe in you. Nxese nalimala zonke izitori enikhulumile banganikholwa, ngifisa ukuzonitshela ukuthi baxoleleni labo bantu kwakufanele banganikholwa. Ayilula ukukholakala leyanto kodwa ngifisa ukunitshela ukuthi kwenzakalani, yini eyenzeka kumuntu wayekurape, yini eyenzeka kuwe. Ngifuna ukuzokusimplify, ngifuna ukuzokulapha, ngifuna ukuzopitchiza lela thumbu khona umelapho abantu umuntu uma ongcwele. Nxeseni bafowethu. Hello Mzansi, welcome to Mgozi waseMzansi ibandla emhlabeni kunzima. Nangibhuti ukhulume indzaba lebaluleke kakhulu lapha ku TikTok leshiye abantu labaningi basho ukuthi waze wayibeka inkulumo lo bhodi. Ama-comments bekagqwele ngebantu who are even saying ukuthi abakahile kumanje, they are still struggling kokuthi ba-accept lokwendeke kubo. Guys, the people are really going through a lot la ngaphandle, and I am sending healing and I'm sending love and light to onke victim grief. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. So goodbye.